Omunye umuntu ke mfowakho uzoba nombuzo uthi kungabe isigubhu asisonani isithwalo. Mina njengempunga yesintu ngazi ukuthi isigubhu mina siyisithwalo. Mfowethu ukuphendula khehla lami lapha isithwalo isigubhu ngoba uma ngikunika vele mina uma ngikunika umuntu ngimnika nje isigubhu nje ngithi sengugquma ngithi sibeke ekhanda usithwale ekhanda. Uma nyokugeza emfuleni ngubhabhadisa ngufaka amanzi uyabona ngugeza ngamanzi ngisivalile sona ndlela bese ngithi sibeke la ekhanda kanti manje uthwala amandla ukuthi lento awuthuma ngabe ukhuluma akwenzeke awuthuma ngabe ukhuluma kodwa khehla ke ngikusho lokho isigubhu asiyifaki imali. Omunye umuntu uzodideka ukuthi usho ukuthini mothi isigubhu asiyifaki imali awenabe. Isigubhu mkhulu sifuna ukuthi ukhipha imali ibuyise iprofit sidonse imali sidonse isigubhu sisebenza kanti sithi sinjengeziko lasekhaya iziko lesibaya. Yeah. Awukwazi ukuthi uma ngabe uze kumina ngezinyanga uthi ufuna ukuthi imfuyo yakhe ibe yinhle ithandeke ilithande ikhaya bese ngithi letha sonke isibaya sakho bese ngikunika iziko ufike ulishunqise esibayeni usuzoqoqana manje. Kufanele ukuthi kube khona inkomo ezikhona. Kube nezinkomo ezikhona esibayeni uyikhiphe zizobuya ntambama. Ukhiphe imbuzi zizobuya ukhiphe nje imfuyo izobuya ntambama izozala futhi imfuyo yakho ngoba kuzoba nomkhumiso. Kusho ukuthi isigubhu sisetha sisebenze njengento nje iziko ewumkhumiso. Ayikho ke imbuzi inkomo ongayikhumisa manje ibanjwe manje izale manje. Kuba nesikhathi okusho ukuthi nemali umkhuluma ngabe uyifuna umkhulu uzokunikeza isigubhu kodwa leso sigubhu akusho ukuthi ngoba ususithathile sekunemali ozovela uyibona ingena nje noma uzokhipha imali sometime ingene ibuye neprofit sometime iprofit ithatha isikhathi ukuthi uyibone. Asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethene nezinto amavasha bahlosile bathu sokhuluzo khokho bewe sekhuleka kunina abakhulu hayi khona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayi khona yasuke yahlala impungu sihlebelela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga impungu ngayishukulela